Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to my fans on TV. It's an international friendly. Bafana 1, Panama 1. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Grant. Angimnandi Rudman. Yeah, isibonga nje igame i1-1 ledlaliwe. Ukuzama. Mara angazi ukuthi sizokhona nisa faila kwi paper 3. Sizolunga kwi paper 1. Ndoda. Ngoba is the easiest paper 3. I'm fit. Uyangithola? Paper 3 ungcono. Ama essay. Iveneka, ama essay. Zenza lezo zinto ezilula. Manje so mase sifaila khona. Uyangithola? Sifaila izwe, angazi izwe likavandile. Ngiyaqala nokuyizwa, uyayazi le Panama yakho. Mina mengayicabi. Isingingivara bengayicabi. It was the first time. Bengitshela ukuthi hayi. Hayi manje sizolunga ku World Cup Kubo France. I'm fit hayi. Jamie, Kylian Mbappe. Uyangithola? Mina ngicabanga ukuthi maybe asekhona ama player basazowaletha. Yeah. Abo bani? Oba lawa khona lawa akusiyo sodlala ngawo lawa. Umfundo Shabalala. Lawa hayi. Lawa mfethu asiboni. Asiboni mfethu. Ufuna kubizwa bubani? Advise awukhoja mfethu akalanda obo Reyners. obo Siyanda. Obondlovu. Akalanda obondlovu. Golden Arrows. Golden Arrows. Ngicanga ukuthi ayo lapha na kwi Richards Bay. Nama player amnandi lapha. Yeah. KwaZulu Natal akabizanga lutho. Aliki player alibizi. Khona alibizile indaba ezithi. Talent Mbatha. Hayi Pirates. Kwi Pirate leyo. Kwi Pirate. Account. Caba ama team ayi4, ayingakayi4. Namo bembizanga mvumanga. Walile last minute. Kodwa ke Steve. Ubaba lona sengizombiza microwave. Why? Obuyafudumeza. Uthatha Sundowns njengoba injalo ayidlalisa. Yo yeah. No. Microwave into yakhe. Akafuni ukwenza into so microwave uyafudumeza yena. Va. And then bese uthatha iPirate ne Sundowns. Sundowns idlala ibhola layo. Yeah. Lelokuzithemba. Pirate idlala ibhola layo. Lelokuthuka. Elinjani lokuthuka? Lelo ukuthi mele ngikhiphe fast wenyaweni waphasa imidfield kwi18 area yabo sewenza icala mele ulahlele ngaphandle ibhola so Sundowns manje ijwayele ukudlala lo bhola lelo ilahle from idlale from emumva ilise phambili so ayile bhola labo hodo lelo gijima mara lo baba lona uyazwenzeni ufika ubamba ushuni wathi mkwena osebiza iCPR aya CPR aya security lento leya Adams umswempula mjiji so waqedwa wakhipha umkwena futhi wamfaka futhi nombatha wenzani uyamosha wayengaqhubeki nabo bayi2 ngoba cause yabona ukuthi iSundowns labantu baphekile bobayi2 akabaqhubekisi manje umbatha mfethu liyamuyisa sinenini umbone segijimisa iplay emumva uyazivela akabuya khona ngithi ubuya khona la so laba vela yakijima khona ngapha lapha kusemayashini iSundowns mfethu idlala elikhulu yamazi teacher we science cool idlalwa lona so asiboni usizolunga iWorld Cup mfethu mina bengicabanga ukuthi amagame awethu bebesiqalisa sesiwadlala manje mhlambe sizobona after iWorld Cup basile badlalisa yona amagame ngoba sizohlazeka lapha ndoda eAmerica number 2 goalkeeper lo yana mina nama ngisasho ngisakhala ngayo igame negame yakorisa akana clean sheet lo umuntu unayo akanayo kuSundowns national team akanayo nakuSundowns qeda golisa 2 once nje wadlala nezwe elingasiyelela la uzokorisa baqeda kubasha 2 bamhlaba so abazama yena uSipho mfethu bamiyekela ukumenza iwater ball uyazi bamkhipheleni isquadini bathe unike William later amanzi William bekafuna amanzi ngithi iwater ball
Gasipho. William. Ka William. So bathi waye emnika amanzi late. Asesikhathi wafuna ngayo. Ayompimpa. Bathi waye emnika amanzi late. Ngoba cause uye umuntu ade lokho emnika amanzi. So abamkhiphe befaka uSipho mfethu okay. Lapho nalapho yawenza ama mistake wakhe but okwamanje sabona yena no Peterson ugoalkeeper weKaizer Chiefs boba yi2 iba abantu engisababona Ulina bengamfaka na Ulina uSharp ngamfaka ebembeke phansi uWilliam uzosiqeda uyakutshela nasi once bamuthi World Cup uzobona uphuma kwethu sesambile ne-defender zami ukuyilungisa akathatha umdown adla no-TRB lapha akadlale nge3 angalokho edlala i4 yani attack athathe yena ulokhozana uAdams amfakela eswini umfukeni amhlalise straight angamuse esayidini athathe lo mfana phansi ambeke phansi lo mfana lo Murimi ambeke phansi alanda umkota amfake lapha yaba because useyazi pressure from le pheshe lo udlala noboMagezi noboKodenari so abalanda umkota mfethu amfake so umuntu osejwayele abantu abamhlophe so cabanga ubuya from kumaZulu akazi adla ngomlungu nabelungu lwamuntu loya ubona umlungu umbheke emehlweni lo uMurimi umbonile nawo ubheka cabanga mfethu ulikhona ukuthi kumele akore khona wenzani wabheka lo muntu emehlweni ubona umlungu phela belungu abajwayela uyadelela uMathanda azomdala baba ngani comment section. Thank you Mathanda.